Nje siphethe insizwa ke eliphethe ilizwe lakhona la kaMachi kumziwa abantu municipality uManzini uyiphethe imeya ke yakhona khona la kule ndawo. Mhlonishwa siyabingelela. No, sibingelele wena Mvelasi, sibingelele futhi nababukeli. Siyazi ukuthi sasihlangana kuyizikhathi ezinkulu abantu bekhala ngento ezithile but namhlanje kujatshuliwe usuku oluhle olungaka. Mhlawumbe amazwi nje wena uma ubona insizwa yenza umsebenzi omhle kangaka egcikeni. No, njengoba siphumile la sizohalelisela yona lensizwa kaMtshaka. Ngesinqumo sithathile isinqumo esihle. So usuku lanamhlanje ke size ngokujabula so nathi ke njengensizwe siyaziyo sithi sizoyihalalisela sizoyibongela futhi ngomsebenzi omuhle kangaka. So ukuthatha unkosikazi akusiyinto encane isinqumo nje futhi esicabanga ukuthi usuke sesicabangisisile ukuthi usefuna ukuzoyikhomitha ke kulomuntu esezophilisana naye. So sizombongela nje sisengako namhlanje. Wena njengomuntu ososithathile le step wadlula kusona noma usohambile kusona kunensizwe ezincane futhi kungumunye wabantu abaholi kuyona le ndawo ungadlulisa amazwi ezinsizweni ezisafuna ukuthatha yona lolu hambo lokugana. No, ngiyasho nje ukuthi izinsizwa zingabi amagwala ngiyoqeda u5 years nje kona lo nyaka nami ngiganiwe so kuyahlaleka kumnandi ziba khona ke insuku ezithize kodwa nje isinqumo esihle impela ube naye nje umuntu ozomane ekukhuza moyinsizwa so nje ngayimema ngithi hayi ayisondele igani insizwa zingalindi. Abantu ababuka o-TikTok ababuka o-Facebook babona amakhehla athi nabanye aba-advisayo abathi umakoti uyagayelwa ngabe iqiniso lelo Manzini. Hayi akagayeli umakoti impatho nje momphethe kahle then uzoba yilento emfuna ukuthi abe yiyo. No, mhlonishwa siyabonga kakhulu lesikhathi. No, siyabonga kakhulu. Kumsebenzi omuhle ukubona abahlonishwa bekhona bekuyalezela ukuthi madoda singabadlisa abafazi.